la nto indendeni ufaka exoxa umfana njengesoka. Ake ngilihlabele ime lapha isoyi wengane zakwethu lapha esizulwini. Angizange uzo entertainer, ngizo educator noma ngingathola ama likes ayi2. Kodwa ngizocela ukuthi uma uzwa isiZulu sazi uthi uyilalela nje ke ngidudule ngiyoyibeka mhlambe emaminithini angamangaki. Ngike ngayilalele inangizana le case kangizwe, ngike ngayibukela ku YouTube. Kodwa ke ngangasibona isidingo sokuthi mhlambe ngingaphawula uma ngiyibona la ku TikTok futhi angisibona ngesidingo kodwa ngivele ngagijima ngaka ama comment ngaqenqebuka nje impela ukuthi ake ngizwe ama comment ukuthi athini. Bengitshela ukuthi abantu bazo nje khuluma izinto za TikTok, yabona izinto ezihlekisayo zodwa. Wengane zakwethu especially nina bamaZulu enizwayo, nina besilo, nina baka Bishop Khali, uyazi noma ungavusa amaqhawe akithi asendulo noma kungabizwa yena uShaka qobo lwakhe kuthiwa ubizele eshashalazini, uma sekuthiwa esigcawini samanye amakhosi uyasihlonipha uma uyinkosi. Ngiyamthanda uMizwe, ake ngifake i-disclaimer lapho, ngiyamthanda uMizwe, ngangikhona eRandburg Court nami ngiyobuza ukuthi wenzeni uNgizwe, nami ngiyothatha inangizana eminye ezinye zeyithombe ukuthi ke ngifuna ukuyibeka nami emlandweni ukuthi yayenzeni inkosi yamaBhenca ngokukhuluma nje, yayenzeni ngokukhuluma isintu noma isiZulu abangasiqondisisi kahle. Kodwa ke futhi sikubekile nalokho ekuthenini ayikho wrong icourt ngoba usuku usasengumsolwa ubizele eshashalazini ukuthi woza uzoyiphendulela. Singakukhohle ekuthenini uNgizwe umlando wakwamchunu phela ubizwa nje kunobufakazi obusicilelwe phansi noma obumbukiso obungama video okuthiwa chaza la wawuthini, chaza la wawuthini. Okay, yadu yahumushwa wrong kodwa chaza la bawuthini. Uyabo kunzima ke ukuchaza into kanjalo enobufakazi okumele ubuchaze ngoba ezinye izinto uma uyikhuluma usuke in spirit, okusho ukuthi khona into ezokuphephisa ukuthi i-freedom of speech ayikho into okumele uyichaze court. Ungizwa ayikho into bekade kumele ayichaze court, kumele asho ukuthi ngine right yokuzi expressa, freedom of speech, beyizomsave noma beyizomphephisa kulolu taku. Kodwa la engibona khona ukuthi uNgizwe uyifaka enkingeni, hayi ukuthi mhlawumbe ngaboshwa ukuthi mhlawumbe uyifaka enkingeni, ukuthi ke uNgizwe phela kuyabheka uma ufika ecourt unabona ubudlobongela, uyabo, do you show any remorse? Sawukhulumile konke, uthukile konke, akufani nawe kanjani njani, bakuzwe wrong, kodwa ke your character, i-court of law ayisebenzi indaba ukuthi wena uyiqhawe kunjani njani. Court of law igoba amashinga. I-court of law uyangena uride emnyango ufike wena ngokona kwakho noma ngokuphambanisa kwakho amagama phakathi bese utholakala unecala. Ake ngibekise futhi naleli lodwa, uNgizwe ebe right nge-freedom of speech ngaphandle ukuthi bamzwa wrong, abasazi isiZulu kunjani njani, ebe right. You understand? Wathi umkhulumeli wakhe ekhuluma oqala sise-Randburg Court wathi we are made to explain what does azikhale mean. Ngangomunye nami ofuna ukuthi eyikhiphe le ndaba mhlambe koma social media nakuphi ukuthi uAzikhale usho ukuthini, ngise sayidini la kaNgizwe. Hayi uNgizwe ke manje ke usehlulwa nokuchaza ukuthi Azikhale. Ngaba kumhluli uNgizwe ngoba isiZulu yasazi, inkinga uphethe ukuzazi, akusebenze khotha ukuzazi. Cabanga umthetho wawunceda thina abantu esingawazi ukuthi usebenza kanjani uma kuthiwa ungakukhulumi okude noma okuningi ngoba kuyosetshenziswa against wena ecourt. Uphendule kahle uma ethi iqiniso futhi alicabanga. Ngiyaqaphuza njalo lapha nalapha uthe iqiniso alicatshanga. Uma bembuza bethu uzokhuluma neqiniso, wathi cha iqiniso alicatshanga.
sakuthatha lokho uyabo kodwa don't be overconfident ungaba overconfident wena uyifake enxakini ngoba ukhuluma okude ubaba lo tolikayo ngiyambonga futhi ngiyambonga ngokuzama ukuphephisa inkosi yamabhinqa uyayishidabisa uyifaka idiaper abusebenzi ubuqile ekhothi ungakukhuluma ukona ngaphandle uthi uma usufike khona they look at your character ukuthi do you show any remorse inkosi ke funa ibonise uburemorse inkosi ifuna ibonise ukuthi I'm showing inangizani remorse not to apologize I'm talking about the character I'm not talking about inangizani ukuthi wena kumele uphendule kanjani ayikho into kumele uyichaze ngoAzikhali kodwa indlela achaze ngayo uAzikhali angijabuli jabuli ngiyafisa nje kwangathi mhlambe nginganikwa uAzikhali ngenichazo ukuthi uAzikhali uchaza ukuthini uyabo umbalekele uAzikhali and ungizwe ukhohlwa into eyi1 yokuthi lo umlungu ochazelwa lapha noma laba bangaluzwa ulimi lwakho obachazela lapha ngoba kunotolika nje icourt inamakhamera kunabantu abathamele icase kangizwe abayibuka kuma camera lama camera lawa aya recorder isound iyezwakala those people are multilingual baya understanda yonke lento eshiwo ungizwe so uma ukhuluma unokudelela icourt unokudelela labantu abakupheka ngemibuzo kukufaka obishini lokho ekugcineni bayakuthatha nje bekunothe bekubeka eceleni uyabo asimbongeke utolika ukuthi okunye akakusho kodwa ke mfuna ke sikuchazela ekuthenini uyambona utolika uma ethi mfana awubeke njengesoka uzama ukumfaka idiaper ekuthenini awukhuluma indendende ngoba indendende uzoyiphikisa uyiphikise lapha kungizwe awuhambe ku YouTube uyimamele bembuza ngendaba yakwamayemaye uma bembuza ngendaba yakwamayemaye ngoba ukhuluma okude angeke ngize ngichaze kodwa nje mayibuza ngendaba yakwamayemaye ekuthenini kahle kahle ukhuluma istatement eziwu2 ongizwe uyabona and futhi uhlulekile ukuchaza into yokuthi la ngibone khona ukuthi yabamhudula ngempela ngendlela eziphansi abanandaba nokudelela kwakhe uma bethi wena unongizwe online ungizwe ulayini okusho ukuthi ukhona kwezobuxhakaxhaka futhi uyakunderstanda lokho kungani ngasebenzisanga khona uhlulekile ungizwe ukuphendula lokho kodwa bengingamphendulela kuzwakali asedluleke futhi lapho sigoqe ngoba sifuna ukuthi iphuthume ize 10 minutes okunye kwangathi bantu bakithi singakuqondisisa lokho uyabona indaba yobuZulu vele isiZulu asichazwa ake ngiyibeke kanjalo ngiphendula njani amanye ama comment isiZulu nje kuthiwa sitolikwa kuthiwa igama okuyilona liyilona alitolikwa alitranslatewa alinjani njani walitranslate alizoba ngamanga utolika kahlulwanga ukutolika legama elithi ochoba into alayikanina kunento ebizwa i-loosely translation ukuthi uyidropha down for the person okumele ezwe uyabo nje igama lobulazy coward bengalifaka mina lapho uyabo ukuthi umuntu makuthiwa nje uhubhuza amanga kaBhejane mhlambe ke noma kuthiwa futhi umnqolo ogombotsheni ochoba into alayikanina kukhuluma ngobulazy coward lapho uyabo ukusho ukuye ngamabomu ukuthi engakusho utolika ngoba bekungamfaka ungizwe enkingeni bekungamfaka enkingeni bekungatestify against lokho ukuthi akawuhloniphi umthetho wasecourt ayikho into ungizwe kumele ayichaze ngoAzikhali ngiyaphinda futhi kodwa icharacter yakhe ingamfaka ungizwe enkingeni Nkosi yamabhinqa nabalalele ngiyacela bemkhotshe ngangikhona eRandburg Court mhlambe futhi kulezo vela ngizobe ngikhona Nkosi yamabhinqa ungasihlazi ngoba siyoba buhlungu uma sewubanjwe ngongqazu hayi uboshiwe ubanjwe ngongqazu sewuvalelwe khoneni ngiyabonga mina signing out